Alikho elishona lingenazo izalo yamkela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Ubekwe ugcina owayengungqongqoshe wezemfundo. Abaserre Nkonyeni bakhala ngokuphazamiseka komnotho kanti khulukelwe unyaka omusha kwaMpumuza. Izindaba ze1KZN TV uzifundelwa uSiyabonga wakaduma nina bezulu eliduma esandlwane siyakhuleka. Uchazwe njengesishoshovu sezemfundo ungqongqoshe wokuqala wezemfundo ngaphansi kwentando yeningi uSolwazi uSibusiso Bhengu odlule emhlabeni ngenyanga kaZibandlela. Izikhulumi zishiyelane inkundla kwinkonzo yomngcwabo ebibanjelwe eNyuvesi yaKwaZulu ongoye. Zonke izikhulumi ezishiyelane inkundla kwinkonzo yomngcwabo kaSolwazi uSibusiso Mandlenkosi Bhengu ebibanjelwe eNyuvesi yaKwaZulu ongoye zincome amagalelo akhe kwezemfundo nokukhuthalela isizwe kwazise waba ungqongqoshe oqala wezemfundo wentando yeningi. Isekela kaMengameli wakuleli uPaul Mashatile uncome kakhulu amagalelo kaBhengu njoba eke waba nakwikhabhinethi kusukela ngonyaka 1994 kuya ku1999. Today we gather to pay tribute to a remarkable individual, Professor Sibusiso Bhengu, a renowned revolutionary and intellectual of his time. As a country, we have lost a distinguished educator, a diplomat, and a servant of the people. Professor Bhengu has played a key role in shaping education and other social policies, contributing to the transformation of the sector, and most importantly, reversing the legacy of apartheid education. Those amongst us who were fortunate enough to work with him will never forget his commitment to fighting for social justice and promoting democracy in South Africa. Indodana kaBhengu izawalisa ukubonga ngokuhlonishwa kwayise ngomngcwabo especially. Just a few months ago in May, my family celebrated my father's 90th birthday. So as family, we spoke at length about the values that Ubaba instilled in us: integrity, compassion, excellence, the list goes on. Udokotela uZweli Mkhize uveza amagalelo kaBhengu ngesikhathi esanguthisha nhloko esikoleni samabanga aphezulu iDlangezwa High kanjalo namagalelo akhe kwisikhungo sasongoye. For me and many of my fellow alumni, Xoloso was a loving father, not only just to his direct family, but his love overflowed to the different generations of Dlangezwa High School family. Mama, Mrs. Bhengu, and your family, thank you for loving us as Amadlangezwa. Growing up under his care, guidance, tutelage provided many of us a sense of protection, confidence, pride as we embarked on our various careers which were nurtured under his stewardship. We're bidding farewell to an outstanding educator, an accomplished scholar, an author, an orator, a deep thinker and intellectual of note. Undunankulu eSundazi KwaZulu-Natal uThami Ntuli naye uzwakalise amagalelo amahle azidlalwa uBhengu kwezemfundo. Kanjalo nodokotela uNkosazana Dlamini Zuma owafunda ongoye uchaze ngomlando kaBhengu nangesikhathi sayingxenye kwikhabhinethi nalapho basebenza khona ndawonye. To honor the life of the South Africa's first post-apartheid Minister of Education, Professor Bhengu, who has sadly transitioned to the next world. Professor Bhengu's departure might be said to mark an end in the physical life of one of Africa's most illustrious sons, but it also provides an opportunity for reflection on the path traveled by our country over the past 30 years. Upon receiving the news of Professor Bhengu's passing away, we
passed last week. On behalf of the provincial government of KwaZulu-Natal, I requested the President of the Republic, His Excellency Honorable Cyril Ramaphosa, for Professor Bhengu to be honored with an official funeral. I first knew Professor Bhengu when he was the principal at KwaDlangezwa, but I wasn't a student there. I was a student at this university of Zululand. But in 1994, we became colleagues in cabinet. Of course, he was one of the most experienced, most educated. He had been at the helm of very important institutions. But he started transforming education before 1994. Isikhungo iNyuvesi yakwaZulu oNgoye sidlulisela isipho sokubonga uBhengu ngamagalelo akhe kwezemfundo. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubikuThabani Maphumulo eDlangezwa. Ubambe umhlangano nabakhokhi bentela kanye nezinhlaka ezahlukene ngaphansi kaMasipala eRenkonyeni ungqongqoshe zokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu uThula Sizwe Buthelezi ngemuva kokuthi idolobha eRenkonyeni ligcwele imfucuza engaqoqiwe kulandela isiteleka sezisebenzi esesidonse izinyanga ezine. Abakhokhi bentela kanye nosomabhizinisi bakhala nangokuphazamiseka komnotho waleli idolobha njengoba ngesikhathi samaholide beligcwele imfucuza engaqoqiwe. Ungqongqoshe wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu uthi uhambele iRenkonyeni ngemuva kwezikhalo zabakhokhi bentela bembhalela ngomonakalo wenzeka kulo masipala nentuthuko engasayi emphakathini. Uthi ubone kungcona zisukumele emathuba. Uthi okuseqhulwini kuyena ukuthi umnotho waleli dolobha ungashayeki njengoba leli dolobha lithembele kakhulu kwezokuvakasha. Kuzokhumbuleka ukuthi lezi izisebenzi zikwisiteleka zifuna umqashi akhokhe imali yabo. Silapha njengomnyango wakwaCocta namhlanje kumasipala eRenkonyeni ePortshepstone ngenxa yezikhalo eziqhamuka kuzo zonke inhlangothi zomphakathi ukuthi intuthuko ayisayi kubantu, idolobha alikho esimeni sokheha ivakashi nokuthi izinto ayihambi kahle kwamasipala. Besizoyizwela ke njengomnyango wakwaCocta lapho kuvele ngokusobala ukuthi izinto ayihambi kahle. Sinethemba ke lokuthi umasipala uzohlala phansi uyinuka amakhwapha bakhulume nabasebenzi abalokhu besesitelekeni inyanga yesithathu kubonakala ukuthi siphi isixazululo abangaqhamuka naso ukuze umnotho walapha eRenkonyeni ubuyele esimeni, ukuze umkhakha wezokuvakasha uqhakaze ube yilento esiyaziyo ukuthi uyiyo, nokuthi imisebenzi abantu bakithi bengalahlekelwa imisebenzi. Uthi uzobuya mhla zingama31 kwephezulu njengoba enika umqashi kanye nezisebenzi ithuba lokuthi bahlale phansi baxoxisane kutholakala isixazululo ngalesiteleka. Esinethemba lokuthi ke uma sesibuya kulomhlangano wesibili kukhona umehluko obambekayo nenyathelo ezobe seyithathwe umasipala ukuze zonke lezi zikhalo ekukhalwa ngazo abasebenzi abamabhizinisi na yonke lemkhakha kube khona indlela yaphambili ezoqhamuka. Obekhulumeli ANC uthi bekuhamba kahle kulo masipala ngaphambi kwesiteleka ube esekhala ngenkinga yokuxhumana. Everything has been going well before the strike. There has been much communication before the strike. I've never seen any other complaint from the councillors before the strike. But I can witness that there were communication issues during the times of the strike. Obekhulumeli DA uthi izinkinga kulo masipala kade zaqala. It's a cultural disconnect between this municipality and the people on the ground.
We sit in this chamber day after day and we hear about how we've achieved targets and we've done this and we've done that. And yet when you go outside, there's refuse everywhere, there's roads that have fallen apart, and service delivery simply isn't taking place. So we mustn't say that it's a result of the strike. It's the result of a lack of service delivery. It's that simple. Kulindeleke ukubuya kwaNgqongqoshe kulo masipala kube nesixazululo. Lo mbiko beniwethulelwe uZamando Sicele wezindaba ze1KZN TV ngisesayidi. Isizwe senkosi uZondi kwaMpumuze Mgungundlovu sikhulekela ukuqala kahle unyaka enkonzweni ebibanjelwe ehholo kwaMncane. Umntwana omkhulu ukhetho kuhle Zondi uthi nakuba ziziningi izingqinamba ezihaqe imiphakathi eminingi kuyintokozo ukuhlanganyela ndawonye kunxusa uNkulunkulu ukuba ahambe phambili ukugwema izinto eziningi. Abafundisi abahlukene bebe ingxenye lenkonzo bakhuthaza abantu kuba bakhulekele isizwe. Umntwana omkhulu wesizwe samaMpumuza uthi lo mkhuleko uhlelo lomnyaka yonke wasungula iminyaka emithathu edlule kanti uhlose ukukhulekela uzinzo nokuthula. Abantu bebephume ngobuningi babo ukuzokhuleka ndawonye. Asibe nomkhuleko namhlanje esizokhulekela izinto ezahlukahlukene okubalwa ibona ubukhosi ezempilo ezemfundo njengoba kuzophuma ama results njengoba sinenkinga yo GBV besixakile sikhulekela zonke izinto njengalezo ukuthi njengoba sizoqala unyaka sisebenze ngeke usilekele ukusebenza kwethu masingenayo uNkulunkulu eduze kwethu. So ukuthi nje sonxusa uNkulunkulu ukuthi akabe nathi njengesizwe siphinde sikhiphe nama food parcel esiwatholile kubahlobo bethu besibacela ukunikelela leyo mizi ehlwempu kakhulu ukuthi nje waqala unyaka udlule uKhisimusi kodwa kunzima kubantu ukuthi ke sithola ama food parcel njambalo sinike leyo mndeni ehlwempu kakhulu. Kwabanye befundisa bebekhona kubalwa umfundisi umprofeti uMsimanga. Sibheka incwadi yamaHubo athi ama record angcwele sibusisiwe isizwe oNkulunkulu waso usomandla. Bese maliqedele verse lithi ngalokho ke usomandla usenza sibe yifa lakhe. Masihlangana sothandaza kanje it is ukwenza kube clear ukuthi izisizwe sakaMpumuza kusuka kumntwana omkhulu inkosi yesizwe sizimisela kuba sibe isizwe sikaNkulunkulu and upon that abe sibe yifa lakhe, sibe isizwe that acknowledges presence, isizwe simkhonzayo, isizwe simthandayo, isizwe sihambe ezimisweni zakhe ngokholwa inkosi yesizwe. uMsimanga uqhuqhuzele abantu kuba baqine edolweni kokuhle kokubi. Umthandazo umyalezo is a command, umyalelo onesithembiso. And uJesu usiqinisekisile ma ethi kuLuke 18:1 umuntu umele ukukhuleka. As long as umuntu awuna choice ufanele ukhulekile. Ukukhuleka uthanda ukhuleka ungathandi. Khulekiswa izimo ukhulekisa noma izimo zingekho. Ngoba umthandazo is in twofold. Number 1 ubudlelwano bakho noNkulunkulu. Okwesibili usuku engage amandla sezunta angenelele emekweni yakho yasemhlabeni. So wonke ophilayo umele akhuleke. Ezindabeni ze1KZN TV ku-Enda Dube ngise-Elenskop eMgungundlovu. Ake sihlabene nali ikhefu sihlangabeze masibuye ezitolo. Ake sikubingelele siphinde sikwamukele ukuthi usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko esifolo sangazo namhlanje. Ubekwe ugcina owayengungqongqoshe wezemfundo. Abaserenkonyeni bakhala ngokuphazamiseka komnotho kanti khulekelwe unyaka omusha kwaMpumuza. Ufuna ubulungiswa wesifazane waseSiyanda eThekwini kulandela ukushiswa ngamanzi abilayo umzimba wonke eshiswa omunye wesifazane ngenkathi elele. Lona wesifazane ongathandanga ukudalulwa uthi usesabela impilo yakhe njengoba icala alivula kepha ke njengamanje umsolwa nayo ngowesifazane waboshwa waphinde waphuma. Uyaqhubeka ke nokumsongelwa ngokumbulala. Kuxwayiswa ke ababukeli abasheshayo ukuzwela ngalombiko olandelayo. Ukhala ngokusabela impilo yakhe owesifazane kulandela ukuphunyelwa ngamanzi abilayo omunye wesifazane. Umgilwa uthi ke okubuhlungu yize alivula icala umsolwa uyabonakala ngaphandle futhi usaqhubeka nokumsabisa. Ngangileli
wafika lapho wayesebenzisa ithuba lokuthi ngilele akakwazi kwenza lutho vele ngizumekile wafika namanzi u5 liter wangiqunyela ngawo bayinqunyela ngawo 5 liter waphuma wahamba ikhuluma ngami la emphakathini etshela wonke umuntu ukuthi usengishisile vele before sasiyizitha vele asikaze vele sazwana sibangabona futhi abafana ngoba uyena ohlele landela mina la khona la ngitshola khona nawe uyafuna ukuthola which means ukuthi lo umuntu ohleli behind on me. Alright, mayingishisa ke ngihambe ngesibhedlela mangesibhedlela umphakathi nawo ungisize uzama ukuthola indlela ukuthi aboshwe. Hayi sivula istatement, masivula istatement aboshwe ngempela mayiboshwa nami ngisesibhedlela. After that mayiboshiwe angifonelwa angitshelwa ilutho mina ngase ngibuye esibhedlela ngabona ngomuntu naye esebuya ejele. Mayibuya ejele uyamalanga sekhaya. Khosi umakhelwane abimemeza abangani bakhe athi sengibuyile ngizoqedela inkukhu yami engashiya ngichuthile konke lokho akungiphathi kahle. Ngemumva kwalesigameko umgilwa uhlale esibhedlela isikhathi esingangenyanga ngenxa yomonakalo emzimbeni echiphiza izinyembezi. Utshele iziko lezindaba ukuthi ke akeneme ngendlela amaphoyisa asingathe ngalo lolu daba nalibona lubucayi njengoba kuke kwaba nesikhathi lapho ebengabikelwa lutho ngokwenzekayo yize umsolwa ebeqhubeka nokumsabisa kwazi ke kwangenelela umphakathi. Njoba ngilimele ngasha wonke umzimba njoba ngishe wonke umzimba angikwazi kwenza lutho ngiyenzelwa nje yonke into angikwazi kwenza lutho manje lokho akungiphathi nami kahle izinto ekade ngikwazi ukuzenzela angisakwazi ukuzenzela noma nawe uzobuyela emsebenzini ngizoba yini nayi nengane njoba kuvula ikole ngizoba yini ngizoyilungisela kanjani ingane yena uhappy ngaphandle yini and into ayishoyo mengisabisa uyasho ukuthi usazongiqedela uhambe esho ukuthi usazongiqedela ngoba ngifanga. So mina angisekho safe ngifeel nje safe ngoba angifuni nje ungasho nginane enga because mangahlangana naye angazi ngenzakalani ngihledi ngisho ukuthi ongcona akasuke nje eduze kwami akaboshwe ngoba njoba nginje nami ngithanda akubhlungu ukuthi umuntu angimosha umzimba wakho yena manje ungibulale ngiphila because sengiyoba nje impilo yami yonke and lo muntu ngisambona akukho right nami mhlawumbe ngagcina sengenza something so ingakho ngithathe ukuthi ingalomthetho ayithathe over ngoba mina angazi ukwenzakalani ngcono nje angabikho eduze kwami akahamba uboshwe. Amaphoyisa abeki kanje ngalolu daba. Police in KwaMashu have arrested a 20-year-old woman for attempted murder following an incident in which a 30-year-old woman was allegedly attacked by the suspect who poured boiling water over her. The incident occurred at Sianda in KwaMashu. The suspect has already made 2 court appearances at the Ntuzuma Magistrate Court. Endabeni ze-1 KZN TV kube kuntombi khona Mvubu ngiseThekwini. Ukwanda kwezigameko zakamumva zokubulawa kwabesifazane ngabesilisa abathandana nabo kuphoqe inhlangano izwi lamadoda omsamo Foundation ukube ivula unyaka ihlanganyele ndawonye nabesilisa abasakhulayo ukhuza isihlava sodlame lwezobulili. Umsunguli walenhlangano uSibonelo Nxele uthi lokhu kuyimizamo yokulwa nezigameko zokubulawa kwabesifazane. Inhlangano engenza inzuzo ekhulisa abesilisa ngoziphatha izwi lamadoda omsamo Foundation ithimelene ke lesigameko lapho abesilisa bebulala ngesihluku abesifazane abathandana nabo. Le nhlangano ithi amadoda awaphumele obala ngezinkinga abhekene nazo ukuze kugwemeke lezi zigameko. Amadoda masana ukufela ngaphakathi kuthi ngesikade kuyilapho asikhona ukuthi kanti le ndoda ibihleli njena ibihlezi kabi ngakho ke masokhona inhlangano enje sondelana madoda sikhulume sihlale phansi sibone ukuthi kwenziwa kanjani makunje. Le nhlangano ibihlanganisa abesilisa abasakhulayo ukuzobadodisa inxuseke amadoda ukuba amukele uma uculo ungasahlangana ukuze kugwemeke izigameko zokubulalana kwabathandanayo. Njengoba sihlanganeke lapha ke siyaphinda futhi sizonxusa sizokhuluma sizobabaza ukuthi madoda ayihlale phansi ibamba umthetho. Uma owesifazane seliqabukile ngempela ucu noma sombona ukuthi akasakufuni iqiniso lihle musumbona akasakufuni baningi abantu basifazane basazalwa nanamhlanje kusazala umuntu osifazane okusho ukuthi umuntu osifazane ngenkazi enjani aphele musu kudlobongela uthi ngoba nakho ngamthengela iteki leAdidas ngamthengela iteki leNike bese uthi hayi ke sengifuna ukumnquma ukwakha uthando ngoba kusenyiswe imithi ethile kuyavela ke njengembangela izigameko zokubulala kwabathandanayo. Ungamdlisa umuntu atawumthandi ungamdlisa umuntu ngoba idliso lithi siyofa silahlane uma seningafi nilahlane ke omunye wenu uzotshingelwa bani. Into ejwayelekile emakhaya
angeke sikuphike lokho umuntu wesilisa uyadliswa kubantu ngisho ngathi umprofeti ngisho ngathiwa umfundisi bancane kubantu abawu100 emsakazi abantu abangadlisiwe mhlawumbe abawu20 nje ngisho ngathi ubani uzazi kangakanani isikhulu esihlonishwayo ubani kodwa ngeke uzusho ukuthi wena awudlisiwe ngoba yinto esikhule ikhona nabangaphambi ukuthi badliswa baphila nogogo babadliswa omkhulu njalo njalo likhona idliso inkinga yedlisi into eyodwa lithi siyohlukaniswa ukufa uma sengahlukaniswa ukufa kuzokwenzakalani ke ingakho ngithi umuntu wesiZulu umuntu omelaphi ngishaya ikhwelo ngithi phansi ngedlisi umuntu osebenzisa idlisa ahlukene ukuthi uyathakatha lenhlangano ithi izoqhubeka ke nokulwa ngokuba kuyifundisa abesilisa abasakhulayo ngendlela ecacile yokuziphatha ezindabeni ze1 KZN TV kuba inkosi Mthembu eRichards Bay. Iqembu likaKhongolose libungaza iminyaka eli-113 lasungulwa. Leli qembu elabamba iqhaza elikhulu ekutheni lelizwe likhululeke lasungulwa ngomhla ziyisishiyagalombili kuMasingana wonyaka u-1912. Kusukela ke lelizwe langena uhulumeni wentando yeningi, leli qembu yilo ebelilokhu lisemandleni kwaze kwaba kujika izinto nyakenye emva kokhetho likazwelonke labe selibusa ngokuhlanganyela namanye amaqembu. Bayaphawula ke abantu bakuleli ngaleli qembu ngokuhle elikwenzile nabacabanga ukuthi kumele likulungise. Sikubonile ke mhlambe emzabalazweni abayenzile phambili oTrizani oJohn kube oWalter Sisulu owini Madikizela Mandela kube uMandela uqobo. Siyabonga kakhulu eqhazeni abalidlalile. Esibhekene nakho ke kakhulu eze South Africa phezukwayo yonke indlela benze ngayo. Bawudlalile umsebenzi omkhulu but kwakhona lapho kufika kuba khona kube namalekhi epartini yeANC okudecide ukuthi kugcine kushintsha South Africa yonke kwehla ama% evoting yabo nama% abo as iparty yeANC ofuthi kungayizinye zezinto ofuna bayilungise nangendlela abakhulume ngayo kubantu ofuna ngabe bayasebenza na kwi-unemployment rate okuyiyona ephazamisa South Africa kakhulu with the things of iland iyona ephazamise iANC. ANC eminyakeni e113 ikhona ibusa emhlabeni. iANC ilethe inguquko kubantu, yaletha igrant, yaceda iapartheid, yenza abantu ukuthi babiyele esimene, abanye bafunde baye phambili, ogogo bahole, omkhulu bahole, ingane zihole igrant. Kwami ANC iluziso ukuthi kusuke kwaqhamuka amaqembu amaningi kakhulu. Aqhamuka eceleni abantu abaningi babe sabayaphuma kweANC balandela amanye amaqembu. Engabasiza ukuthi amaqembu ahlangane abendawonye akhulume abuyisane nesizwe. Ukuthi ngihalalisele ukureach 113 years le ku irole idlalile kakhulu iANC eqaleni izabalazile ilwa nobandlululo lwesikulo ikakhulukazi nje sikhule thina sizalwe ngale yaminyaka yo80s sikhule kukubi kakhulu silawulwa abamhlophe but yakwazi ukuyilwa leyo mpi until size sifike ku1994 lapho esikwaze khona ukuphuma emaketangeni abamhlophe. Okunye lapho yakhona ukuphumelela besisonke ku right up to ize ifike la ingathi yehla khona amandla indlela esebenza ngayo makungashintsheka indlela enza ngayo mhlambe ikakhulukazi isondeze igenge entsha noma ifundiseke ngokwepolitiki kangangokuthi abadala bake banika abasha ilokho ungayisiza ukuthi nanabaholi babhekisiseke ukuthi potential yini ukulokhuzana ukulida isizwe because akufuneki ube greedy. Into esibukayo nje ngazathi abaholi abakhona ilaba abafuna ukuphatha ngokwabo but ke ukuzisizakala ake shintshe istrategy se leadership. Emzabalazweni ozabalaziwe bathe mabehlala phansi
kwiCODESA bayixosha lento yeland ethinta umhlaba womuntu omnyama, bayixosha futhi lento yokuthi umuntu omnyama afuna acatshangelwe kangakanani, ofuthi kungayilekelela kakhulu ANC ukugxila kakhulu phezulu kwezinto abantu abasha umsebenzi bayawudinga, ofuthi angicabangi ngokwami umbono ukuthi u350 ungakwazi ukusebenzisela umuntu omnyama ukuthi aye phambili. Leyo nto yabashaya abantu abaningi, they have to ukuthi bashintshe indlela abamandate ngayo, funa bahlale phansi. Le example yokuthi umuntu osena 60 funa ahlale ekhaya angasasebenzi, they have to lead by example. Abadilike phezulu badala abayikhulume leyo nto kuyi celebration yabo, they have to lead by example ukuthi umhlaba ubuyele kubantu. They have to stand down asebebadala. U60 siubona khona eParliament, 8 ukhona eParliament, but kuthiwa mawusuna 60 awukwazi ukusebenza eSouth Africa. They have to do izinto ngendlela right so that mhlawumbe iqembu lizokwazi ukurecover libuyele esimeni. Ake siphinde futhi sihlabene nali ikhefu siyabuya nengosi yomnotho kanjalo nesibikezelo sezulu masibuya. Asibingelele siphinde sikwamukele ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Ubekwe ugcina owayengungqongqoshe wezemfundo. Abaserenkonyeni bakhala ngokuphazamiseka komnotho kanti khulekelwe unyaka omusha kwaMpumuza. Kuleli qophelo ake singene sijule engosini yezomnotho. Izimakethe zakuleli zivale irandi liku-18.96 emaqhathaniswa nedola laseMelika libe u-23.27 emaqhathaniswa nopondo seBrithani liphinde libe u-19.50 emaqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Igolide ke lona lingu-$2,678.19 i-ounce, kuthuwelo ngahluziwe ube u-$76.92 umphongolo. Ake sikubhekele ngosini yezemidlalo. Agomena amaqembu amakhulu ebhola akuleli kumzuliswano wokuqala womqhudelwano weNedbank Cup. Ompetha beNedbank Cup bangesizini edlule iOrlando Pirates bazoqala ukuvikela isicoco sabo ngokubhekana neRichards Bay FC ekuhambeni kowe-last 32. Ezimnyama zanqoba iMamelodi Sundowns ngamabili-kwelilodwa kwamanqama embombela ngesizini edlule. Zizobeke zibheke ukuyinqoba okwesithathu kulandelana le ndebe kwazise zayithatha nangonyaka u-2023 zidla iseKhukhune United ngamabili-kwelilodwa kwamanqamu. iMamelodi Sundowns izovula nelase-Free State edlala esigabeni esiphansi iSibanye Golden Stars, bese kuthi iKaizer Chiefs ibhekane nelase-Gauteng iFree Agents FC. Kuthi-ke iMagesi FC idlale ekhaya neSuperSport United ebalwa namaqembu anomlando omuhle kwiNedbank Cup njengoba isiphakamise amahlandla amathathu le ndebe. Izinsuku nezikhathi okuzodlalwa ngazo le midlalo kanjalo nezinkundla okuzodlalelwa kuzona kusazomonyezwela kuhamba kwesikhathi. Ake sikubhekele isimo sezulu esingalindeleka. Ziyakuqhubeka sikuphathele zona namhlanje ohlangabeze futhi kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.